Isisekelo sokukholwa kwamaNazaretha siwukwethemba uNkulunkulu. Okokuqala siyakholwa uNkulunkulu oyedwa ongumenzi wezinto zonke ikhona emhlabeni. Okwesibili sinezinto ezithile eziyimthetho noma uhlaka oluthile lwemthetho uNazaretha uncike kuzona. Imithetho elawula ubudlelwane phakathi komuntu noNkulunkulu, imithetho elawula ubudlelwane phakathi komuntu nomunye umuntu omakhelwane wakhe, umfowabo, udadewabo, umntanakhe, imithetho elawula ubudlelwane phakathi komuntu nemvelo. Le mithetho yonke izindla zayo zontathu izona eziyumgogodla wakho konke ukukholwa komuntu uNazaretha akayidli ingulube, uNazaretha akaphuza utshwala, uNazaretha akabhemi, uNazaretha akagundi ikhanda, uNazaretha akenzi zonke lezi zinto ezenziwa ngabanye abantu abangabhabhatisiwe. Sihlonipha kakhulukazi inhlabathi le ezizalelwe kuyona nobaba abazalelwe kuyona. Sihlonipha amakhosi kakhulu, sihloniphe futhi nezinduna zawo, sihlonipheke futhi nobuzwe njengoba ubuzwe bukhona. So kunezinto ezikhona kuNazaretheni ongeke uze uzithole kwamanye amabandla. Kodwa okukhulu nakho konke nokuyinto engicabanga ukuthi abantu abamaNazaretha bengayihlanganisa nabo okuqondene nalomuzi wasekhaya. AmaNazaretha adume kakhulu ngokudumisa okanye ukukhonzela uJehova ezindaweni ezivulekile abazibiza ngokuthi amathempeli. Lola qala leli bandla alize lingaba nayo indlu yesonto, ngoba noma ingakhona indlu yesonto isakazi ngeke ize isanele. Ngakho uba libe ngaphandle ubuningi babantu ababalandeli bele bandla okungekhondi ingempela engasikwazi ukuthi it accommodate abantu abangabo, nokuthi futhi kuvele kuyinqubo yalo umhlalo esungulwa lafi ukuthi kuyoba semathempelini asizithatheni ihlobo yalo linjalo noma indlela esikhonza ngayo ihluke kakhulu kunezinye izinkonzo ngoba sibuye sikhonze nangogubhu thina amaNazaretha. Sikhonze futhi nangamacilongo. Khona ke lokho kukhona eBhayibhelini. Ngakho ngithi okukhona eBhayibhelini siyakwenza kodwa asikwenzi ncamashi nokwenziwa ngamaKristu. Kusho ukuthi Shembe is a way of life. How do you live your life and use all the aspects of life, improve your life according to what God wants out of you. Yona nto ebaluleke kakhulu kuShembe, indlela ophila ngayo impilo yakho kunokuthi uya kangaka esontweni. Inkolo yamaNazaretha akulula ukuthi uyichaze ngaphandle kokuthi uchaze uShembe uqobo lwakhe. Umloyiswa Mphiwa Mafa Shembe wazalwa ngeminyaka yawo 1867. Ngokwabezizwe bamazi njengomprofeti, kodwa ngokwamaNazaretha ungaphezulu ukuba ngumprofeti. Ingabe wakhula eyinsizwa enjani umloyiso Mphiwa Mafa Shembe? Wakhula wayinsizwa engenandaba nenkolo, engazi ukuthi eyinsizwa nje. Waze waba nothando lweinkomo, waba nesipani sakhe seyinkalo. Wayalime yedwa kaze sizwe mnandi ukufuna umuntu okalime yedwa. Kwavele kuyisimanga. Kwahamba ke kwafika izwi likaNkulunkulu ukuthi akushiye konke lokhu alandele uNkulunkulu ayoshumayela ezweni lakwaZulu uyathuma. Wayanqabe noma selifika lelizwe athi cha, angifundile mina. Bakhona abanye abafundisi ey'nkonzweni zangaphandle abangawenza nomsebenzi esho-ke kuleli izwi likhuluma naye. Wahlala kubaba mkhulu engayinaki le nto kodwa lento ikhuluma naye. Isikhathi eside-ke njengazo zonke iy'nceku zikaNkulunkulu siyazi ukuthi kuyaye kube nzima
ukuthi umuntu oyisithunywa sikaNkulunkulu ashesha kwemukele ukuthi uNkulunkulu ukhuluma naye umthunywa. Kodwa uNkulunkulu wafika kuye wathi cha Shembe, angikulandeli ngoba nakho ngithi ngifuna ukukuthuma kubantu bami asebesubukile benza noma kanjani abangasawugcina umthetho kaNkulunkulu. Kwashuba lokhu kukhuluma kangukuthi kwaze kwafika ingane zakhe. Kwathi indodana yakhe enye owayeyithanda kwakuJona wathi ngeke ayingcwabe. Wangathi uphambene engqondweni ngoba akavumanga ukuthi lo ngane ingcwatshwe. Ayingcwatshwe uNkulunkulu ngoba uyena oyibulele. Yabona amakhosikazi engabaza athinta umngani wakhe. Umngani wakhe ke owayengumlungu ngoba babe semaplazini eHarrismith. Wayemlungu waseyithatha ke leyo ngane seyingcwaba. Ungaleso sikhathi ke la evumileke khona ukuthi cha akahlukaneke nalomsebenzi ayewenza. Bese ke egxila ke emsebenzini wokuthi ashumayele izwi. Wamdela ke wadela ingane zakhe, wadela amakhosikazi akhe, wavalelisa, wathi abamgayela ugume lwafakwa eshumbini. Banjwayo waphatha ibhantshi wangena indlela. Wathi uselandela uNkulunkulu. Wambuza uma wakhe Mahade, hawu wemloyisi uyaphi uyakwazi ukushumayela? Wathi uNkulunkulu uzomfundisa. Wangena indlela wayo. Kwaba nezingqinamba eziningi ahlangabezana nazo, futhi kungelula nokumqonda njengoba okuningi ayekwenza ngokuyimlayezo kaJehova. Enye izingqinamba okungabantu besigodi ababemsola ngokusela njengohlanya oluhlala ezitabeni. Ehleli ke lapha entangibeni iziningi izilingo ezaba khona ngoba wayehla njalo ezansi eyophuza amanzi, eyokha amanzi. Bathi abantu bakuleya ndawo enhlangakazi cha. Khona umuntu odla imbuzi lapha. Seyiqedile imbuzi zethu. Base behlangana bethi bawumshaya. Awu yansizwa. Kunjani? Hayi ngiyaphila. Uwe lo dla imbuzi zethu kanti la usuka la singazikhona uzohlala la udla imbuzi zethu. Mshaye kasobani bani ithenye insizwa kashawe ngomunye. Ithenye insizwa kashawe ngomunye. Uthi lonya wena umshayi ngani? Base bexabana sebelwa bodwa wayesebalamula futhi. Kahleli bantu abaningi kanlento. Ngesikhathi uIsaya lokhu yena esikhuluma ngayo. Eqala lo msebenzi uqale ungekho la kulelizwe laKwaZulu. Wayehamba eshumayela fica abantu emasimini belima fika shumayele abamzwayo bamlandele. Benamabandla abantu ngaleso ikhathi. Isikhathi esiningi waye ababuyisele emabandleni abo. Ethi abaqhubeke emabandleni abo. Kwaze wafika isikhathi ke lapho ke abase bemlandela khona ke sebhabhathisiwe ke wayeselakha ke leli bandla eNazaretha. Babe ngakavunyelwa abantu ukushumayela bengarejistiwe amasonto abo, abafundisi bengayanga emakholeji. Izayoni zaziyileyo nhlobo naye kuShembe wayileyo nhlobo kungekho umuntu oyekholeji benemfundiso nje kakhulu. Beselwa ke lamanye amabandla kwakusahamba amangisi ke lapha ehamba ngamahashi namaphoyisa beshawa abantu abasonta ngabona. Ngoba ngalezo ikhathi engakafuneki yayingekho inkolo yabantu abamnyama. Wayeboshwa abefundisi bamabandla abamhlophe bethi uzothatha abantu babo. Ekwakheni kwakhe umsebenzi wakhe kabukhulu umsebenzi. Wawakha kanzima ehamba yedwa. Ephelezelwa ke yilabo bantu ababili abathathu. Ewakha lo msebenzi ngaphansi kwesimo esibukhulu, ethukwa, ebekwa amacala kuvela lokhu yana. Emhlanje uboshiwe
yaphuma kusasa phinde yaboshwa. Kuneyimanga eziningi ezazenzeka ke lapho baze bagcina ke bemvumela einkantolo ukuthi cha qhubeka Shembe ngoba wena awuthathi umuntu ngenkani ushumayela ivangeli likaNkulunkulu bese kubayibona abantu abakulandelayo. Kwamaye ebuya ke lapho uShembe ke sechitheka konke umhlaba wakhe esehamba ezafike endaweni yaseNanda ke lapho sefuna ke indawo yokuhlala ke lapho. Kwakukhona uJohn Dube lapho. Kukhona noChampion. Efika eNanda wakha ubudlelwane noJohn Mafukuzela langalibalele Dube okwaba ngumongameli wokuqala kuKhongolose. Babe nemibono efanayo ngenkululeko yesizwe esinsundu. uMafukuzela wayekholelwa ekutheni inkululeko incike kakhulu emfundweni nasekuzimeleni. Kanti uShembe wayekholela ukuthi inkolo namasiko uma kubambisana kungabamba iqhaza elikhulu enkululekweni yesizwe esinsundu. Ngezinga laMafukuzela lemfundo wayesiza ekubhaleni izibonakaliso zikaShembe. Babamkhulu wayethi mayebona isibonakaliso ngoba wayengakwazi ukubhala akhuphukele kuJohn Dube ayolala khona. Ngo-12 ngo-1 ebusuku sokulela kozuka nje ngabantu befika enqonqoza. Uphuma unkosikazi kaJohn Dube ayolala einganeni zakhe. Ubaba asuka embhedeni wakhe eze kulo kaMe ubaba uShembe bahlale akhwele kulo kababa baxoxe abhale yonke into ayibonile ubabamkhulu ngishilo isihlabelelo sasibhalwa kwaJohn Dube. Nalapho ekhaya lisekhona nje lolotshe elalihlala uShembe bekhuluma indaba zalapha ekuphakameni. Waqala ke wathenga namaplazi enzela ukuthi kube imizi yesonto. Wahamba ke thenga amaplazi ke laze lavuthwa isonto wabafundisa abantu nokusina wabafundisa isabatho kuyinto engasagcini. Into eyafika naye leyo wayivuselela kubantu ukuthi akugcinwe isabatho. Wayibeka imithetho yonke ke yesonto kodwa kuyimithetho eyayifika kuyena mhlawumbe ngezwi noma iboniswe uNkulunkulu ukuthi fundisa abantu ukuthi yonke into eyenziwa ekuphakameni ayisukanga kubabamkhulu ngoba ezenzele. Ubabamkhulu izifundiso zakhe zaba ziningi kakhulu ngoba wafundisa ukuba abuyisa amasiko. Mayifika uShembe phakathi kwabantu abamnyama wathola abantu benemkhuba namasiko njengokuthi babegqoka izikhumba, begqoka amabheshu, behlaba izinkomo, behlabela oyisemkhulu, benxusa kubona ukuthi ababanxusele uNkulunkulu. Wafika uShembe wathi kuhle lo uNkulunkulu uyakwamukela. Ingane ayihlonipha abazali bayo. Umntwana ongabahloniphi abazali bakhe insuku zakhe ziyancipha. Intombi iba intombi nje iyozikhishwe ngumshado ekhaya ayiqomi la umthetho usho njalo intombi ayiqomi. Esinemithetho esiphila ngaphansi kwayo ukuthi uma uyinkosazane uyayilinda kuze kushaye isikhathi lapho uNkulunkulu akupha khona umkhwenyana ngomthetho wakhe. Lokho kuzivikela nasezifweni esezikhona phakathi komhlaba. Isiko ngokwasekuphakameni liwumthetho kaNkulunkulu. Inkolo yabaNazaretha igxile kakhulu emasikweni. Uma ungabheka kahle lapha ekuphakameni siyavunula. Abewenza isiko usenza khona okufanele ukwenze njengomuntu womdabu wakini ngoba noma ungaya kwezinye izizwe noma ngabe zikuphi zinamasiko azo eziwenzayo. Umuntu udalwa engumuntu njobunsundu nje unsundu kwase kudalweni bababa wakho njalo. Isiko lwakho nje ukuthi uneyinwele emfishane ngeke uzenze sibe zinde. Noma ungayimotorize bayabona abantu ukuthi umotorizile kodwa umthetho weinwele zethu njoba usiko lwethu ukuthi sibe nje. Simkhonza ke nazo sinje.
uNkulunkulu futhi lo esimkhonzayo owadala abantu ababhinca amabheshu simkhonza sibhinca amabheshu simkhonza sincwadile njengoba ngikhuluma nawe nje ngifaka umncwadi lapha ngaphambili omama bethu bamkhonza befaka idwaba nenhloko zabo emakhanda kasho ukuthi asiguquka uNkulunkulu Lebo buNazaretha obenhlonipho akucindezeli umuntu ngokwenkolo yasekuphakameni awukho umthetho othi umuntu kangazinaki noma ngasilungisi Ukugcineka kwenkolo ukugcinwa kwalelo siko uye kube khona umthetho obekwe uNkulunkulu abantu bese beyakholwa ukuthi ukhona umthetho obekwe uNkulunkulu ukuthi la endlebe siyasika thina amaNazaretha la endlebeni sihambe siyosoka usiko lolo sisuke siyinsizwa nje sisodwa angikholwa ukuthi kufanele kube khona into esesingathi iyaxabana lapho ubudlelwane bulapho ukuthi ukukholwa kuhlangene nendlela uNkulunkulu athi umuntu akaphile ngayo lokho kukonke kuthathwa ngokuthi inkolo ngoba inkolo le yamaKristu esiyiwo thina sonke nabo imbi lapha ekutheni kwathi zonke izinto ezingamasiko ethu aseyibizwa ngokuthi ubuzibuhedeni Zokwenzela isibonelo ngabasentshonalanga abathi mabefika bathi ukukholwa ngeke uNkulunkulu umkhonze wena ubhinqe ngendlela yakho yesiko lakini khumbula ngisengane nje ngikhula kwadla amahlathi ukuthi abazali amantombazane omntwana Agnes nomntwana Nicolina ngikhumbula umkamfundisi somkhulu umsindo ngoba befaka ubuhlalu nje entanyeni ethi lokho ubuqaba kufanele bajeziswe ngokwesonto kwakungesela iqiniso leli imfundisoze leyo noma inkoleloze abafika nabasentshonalanga bathi uma ngabe befika bathi nina njengoba ninsundu nje ngeke nikhonze uNkulunkulu nibhinqenge kwendlela yenu noma nina nisana lezo inkolelo zenu ukuthi abantu abamadlozi noma abantu bakini abadala bangasekho niyabakhumbula noma niyabahlonipha ubuNazaretha abuxwayani nomuntu ongasekho kulelizwe ubuNazaretha buhamba nabo abantu asebesishiyile njengoba bebhalwe eBhayibhelini ngokunjalo ubuNazaretha buhlukile ngisho kodwa kuseBhayibhelini njengoba uNkulunkulu ekhuluma noMose wakhuluma noNkulunkulu kaAbraham noIsaka noJacob nathi la sinjalo sikhuluma nobaba mkhulu ngendlela efanele labo bantu banendawo abayidlalayo efana nendawo edlalwa zingelosi ngokolimi lwaseBhayibheli la esidideka khona ngamaKristu ilama esethi khona idlozi alikho bese bethi abangasekho bekho bese ngibuza ke mina umbuzo ngingedwa ngithi ngoba iBhayibheli likhuluma ngabangasekho na ngoba ungalibheka iBhayibheli akekho noyedwa eBhayibhelini ophilayo leli bandla lamaNazaretha silisebenzisa iBhayibheli ngoba umnikazi wabo uNazaretha wafike wasifundisa ngalo sakholwa sazibona izinto ayikhuluma ngazo eBhayibhelini ezenza phakathi kwethu ubuholi basekuphakameni bungummeli nezwi likaNkulunkulu kubantu abasuke bengaphansi kwenkolo kuNazaretha uma kukhona ukuxhumana kusuke kufanele ukuthi kube khona phakathi kwabantu ngokwejwayelekile uNkulunkulu kukhona izinto abasuke befunqoselwa ngazo uNkulunkulu lapho ubuholi basekuphakameni buye bungenelele khona uma ungagcine uzibuza ukuthi pho manje ingelosi ima kanjani buya ngokudlulana kwamandla khona izinto abantu bakini abangeke beze bekwazi ukuthi bebe nezwi ngazo phambi kaNkulunkulu kukhona ubuholi basekuphakameni lapho bungenela la khona ukuthi kuzo zonke izinto noma ngabe laba abahamba befinyelele khona beshayise bengakwazi ukudlula kuzona maqondana nokubika kuNkulunkulu kuye kube yibona obumelelayo uShembe wayenobudlelwane nesizwe sikaPhunga noMageba ngoba uyisizukulwane sikaMayekisa kaNhliziyo inhliziyo kaMzazela umzazela kaSokhabuzela noSokhabuzela kaNyathikazi wabikezela ukufika kaShembe wabikezelwa kuyisemkhulu umzazela ukuthi owayela kwela kwaZulu ungashiyo ukuthi kwaZulu ukuthi uzozala
waqhubeka kwaze kwafika kunini omzalayo uqobo lwakhe izwi lafike labikezela ukuthi uzozala umuntu uNkulunkulu ayosebenza ngaye uqoqa indlu emnyama. Uma sizwa kumlando kaSithela sizwe ukuthi izintombi bathi beyotheza babona imbali enhle isehlathini. Base beyingunga ke lembali beyibuka. Uma beyibuka lembali kwatholakala ukuthi le ntombazane kade bavelenza isimanga nje. Yayithatha ayidla beqhubeka betheza inkuni lapha ehlathini. Sekukhuluma izwi nje emkhathini. Lithi lalela la ntombazane kade. Lokhu okudlile bengesiyona imbali. Bekungumoya oyingcwele. Wena uzozala umuntu oyoba isikhozi sikaNkulunkulu okuyothiwa uShembe. Ubaba uShembe ngimazi kakhulu. Noma ngangisemncane kodwa ngiyamazi. Imisebenzi yakhe ayenza nangobukhelwane bethu naye. Mina nje engikwaziyo kakhulu ngaye ubaba uShembe kwathi ngelinye ilanga kugula kakhulu. Wasethi hawu du ingane iphethwe yini? Wasethi ayidli iyaphalaza iyagula nje iyashisa wonke. Wasethi letha lapha ingane du ngidlala ngemali ngipha abantu imali. Ngempela bangithatha-ke benoma wavele wangibeka izandla wangithathazela. Kuthiwa ngaphalaza akubanga kusayibona nasedrobheni. Kuthiwa ngakhalela ukudla ngaleso sikhathi sengilambele ngadla ngaphila ngizange ngiyiswe kudokotela. Ziningi izimangaliso ayezenza, ukubonisa izinkunkuthe, ukuhambisa izishosha kanjalo nokulapha izifo kubantu. Wafika nanendlela yokubhabhadisa ehlukile kunendlela izinkolo zonke ezenza ngayo, kakhulukazi ngoba kwakukhona inkolo yobuKristu and nebandla lamaNazaretha kaShembe lalanda ngesivinini. Ngoba inkonzo yaseNazaretha for example iyagcizelela ekuthenini umuntu akasebenze. Akusiyena uShembe usho lokho, kodwa iBhayibheli lisitshela lokho. Ukuxoshwa kaAdam noEva ensimini yaseEdeni la kuqale khona ukuthi umuntu isidalwa sikaNkulunkulu esiwumuntu emhlabeni asisebenze. Lakhula-ke ibandla, wabafundisa ukusina, wabafundisa ukuhlabelela. Waphinda wagqugquzela ukugcinwa kosuku lweSabatha njengosuku oluyingcwele. Akusetshenzwa, akubaswa, akuyiwa nasocansini, kodwa kuba usuku lokudumisa uJehova kuphela. Kanti futhi amaNazaretha awangeni ngezicathulo ezindaweni zokukhonza, okungahlukile emilayelweni kaMoses kanjalo nakuShembe. uJehova walayela ukuba akungacathulelwa ezindaweni ezingcwele. Ngaleso senzo ukhombisa inhlonipho nokuzithoba endaweni kaJehova. Afika ke nemithetho ukuthi ke uma sekusesontweni ibandla lakhiwa ngokuthi lihambe imihlangano yayo. Ukhona umhlangano wawobaba 23. Ukhona umhlangano wentombi u25. Ukhona umhlangano ngenyanga, inyanga nenyanga. Ukhona umhlangano wabo mama u14. Lemhlangano iuvuselela suke sivuselelana ngemithetho kaShembe asishiyela yona ukuthi uma umama uhamba kanjani, uma ubaba uhamba kanjani, uma uyinkosazana usihlonipha kanjani. INazaretha nje inkonzo yenhlonipho. Base kuthatha ubaba mkhulu uGaleli, wayesebabela futhi amadodana akhe uStanela nobaba omncane AK ukuthi cha okwenuke nina namaplazi nazi inkomo, kodwa kwamfowenu uGalile khona kophuma esontweni. Walihola iminyaka ngithi cela 40 elihola. Ufika la akho ihlabelelo ebandleni. Ufika indlela okusinwa ngayo akuyona lo ibona kusinwa ngayo namhlanje. Akusinwa ngenye indlela ngesikhathi kuso ukhokho umsunguli webandla.
wafike washintsha yonke leyo nto leyo. Washintsha abantu indlela yokugqoka, washintsha abantu indlela yokuhlabelela. Wayesebhala ihlabelelo naye. Wakhinga izikole eRichards Bay nje lapha eMzingazi saqoka baba wethu leso. Idondotha lapha kwaMthetho saqoka baba wethu. Wakha nje imigwaqo esuka koPhathane iye eMpangeni, suka eMpangeni